Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamumva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Kusolwa ungazwani phakathi komsakazo Ukhozi FM uZimiphi Zimdolabiyela nesilombo sikaMaskandi esishisa izikhotha kulezi zinsuku uSenzo Ntencane Zondi ngenxa yamazwi ashiwo lo msakazi kusigiya ngengoma ngenyanga edlule. UZimdola wazwakala ethi emoyeni seningaze nikhalele izihlanu ezintathu eqondise kubalaleli abavota ngo-R1.50 ngesikhathi kuvotelwa ingoma yonyaka kulo msakazi. Kulowo mnyama kukholakala ukuthi lo mculo ubebhuqa uZimdola phambi kwezihlwele emcimbini kusezitolo zakwaDladla kwaMashu ngomgqibelo wedlule. Ekhuluma kulo mcimbi uNtencane wodumo lwengoma ethi wawuthembeni uthe sengiqala ukukhathala bafethu kodwa kuzothiwa ngithanda ukukhuluma. Mina ngingowenu estage ngisho ngingafakwa ingane encane ena5 ngingowenu. Uma ungangifuni vele wehle stage ngobe uzogula. Ngingowenu. Ngilaye ngikhona mina ngenziwe yinini. Akunamsakazi, akunamuntu ongenzele into engiyiyona. Angikhathalele kuthandwa msakazi. Bekusho uNtencane stage emuva kokuba ubelindele ukwethulwa nguZimdola kodwa wagcina engeniswe umsakazi weZilomzansi MC Pholobazi noMandla Zubane. Ngokusho komthombo obukhona uNtencane uqale ukuhlinela uZimdola ngesikhathi eyombingelela lapho ebelindele khona. Ngakusasa ngesonto uNtencane uphinde wabhala kuFacebook ethi ucacisa ngamazwi awakhulumile. Ngicela ucacisa lokhu nganxusa abantu ukuthi bangivotele kade ngiqokiwe ku-top 10 yengoma yonyaka okhozini. Okuthema ingasaphumi imiphumela abantu bakhalaza. Kwanomsakazi othi abantu bakhalazela izihlanu ezintathu nekuyinto engahlalanga kahle kumina kodwa ngathula ngoba ngihlonipha isithunzi sakhe. Kodwa izolo ngizwe ubuhlungu uma lo msakazi futhi esenqaba ukungifaka estage noma esencengwa wanqaba. Lokhu kungenze ngazibuza ukuthi ngabe kukhona yini engamona ngakho. Nokwenze ngagibela estage nginenhliziyo ebuhlungu ngagcina sengikhuluma lamazwi engiwashilo kusho uNtencane. Eziphendulela uZimdola othe hey angazi ukuthi uNtencane ukhuluma ngani ngoba uhlu lwabaculi enginike lona ukuthi ngibafake stage lalingekho igama lakhe kulo. Ikhona into esibangayo noma ngingayazi kusho uZimdola eshaya ngamafika. Ethinta uNtencane uxolisile ngakusho ngoZimdola stage kodwa wathi akananxa nokhozi ngoba ingoma yakhe yadlala kwezinye izinhlelo njengasohlelweni lwantambama. Nomhleli womcimbi uSanda Magubane oyindodana kaMfiliseni uthe vele uNtencane wayengeke afakwe stage uZimdola ngoba wayenikezwe abaculi abahlanu kuphela. Okhulumela iSABC uMoni Sopelelo uthe ngeke aphawule ngenxa yokuthi lo mcimbi wawungahlangene neSABC.